Ihhovisi leNgonyama lithi le video ngomhlangano wangasese waseNdlunkulu yaqoshwa yashicilelwa ngaphandle kwemvume nolwazi lwesilo. Futhi iwumlando ayidwebi isithombe sokwenzeka njengamanje eNdlunkulu. Ukuphuma kwayo kwenzeke izolo khathi iNgonyama kanye noNdlunkulu bobabili bemukela ivakashi kwakhangela amankengane lapho ithunywa zeqembu leBosa liholwa nguMusi Maimane bezokotha iNgonyama. Le statement sithi ukuqhubeka kokubamba iqhaza kwendlulamithi yamakhosi nokaMdolomba emsebenzini wesihlalo kusho ukubophezela kwabo bobabili ebukhosini nokusebenzela isizwe samaZulu. Kuphinde futhi ke kuveza ukuthi okubonakala kule video kuyinto esigqitshwe ukubuyisana komdala noNdlunkulu wakhe. Yize kunjalo iNgonyama iyakuvuma ukuthi ekubhongile kule video akumelanga indlela iNgonyama ebhekeke ukuba iphathe ngayo ebantwini bayo. Manje ke iNgonyama iyabona ukuthi ukubhonga kwayo kulethe ubuhlungu, ukudumala, ichilo nonganambitheki eNdlunkulu, amakhosi, ubuholi bezenkolo kanye nesizwe sonke samaZulu. iNgonyama iyayisola ngakho konke lokhu, iyayithoba inxusa bonke abathintekile ukuba behlele ngezansi. Futhi iyakuvuma ukuthi ubuholi budinga ubuhlakani, isineke nenhlonipho nangezikhathi zobunzima. Le statement siqhubeka sithi lokhu ke akusho ukululaza isithunzi sesihlalo, kepha kusho ukuqonda kweNgonyama ukuthi ubuholi budinga ubumnene, ukuvuma amaphutha nesibindi sokuvuma uma kukhona olimele ngezenzo zayo. Ukubonisa inhlonipho, kubuyisana nokuhlala phansi kuboniswane, iNgonyama ijube amalunga amkantshubomvu aseNdlunkulu ukuba ayoyishwelezela kumholi webandla lamaNazaretha unyazi lwezulu ngokuthelwa amachaphazelo kule video, aphinda aqinisekise ukuyinikela okujulile wesihlalo sobukhosi naye iNgonyama kulo unyazi lwezulu. Ihhovisi leNgonyama linxuse umphakathi ukuba ke uhloniphe isithunzi seNdlunkulu ngokuba upheze ukusabalalisa izinto eziqoshwa emhlanganweni yangasese yaseNdlunkulu.